Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzi bami yakubingelela ndlalifa izulu. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele, akekho ofana naye, akekho njengaye. Hayi ngohamba umhlaba uqede, ulihamba izulu uliqede, uhamba izinzulwini zonke uziqede, uma ubungakwazi ngeke umtholo ofana naye, uzihambela yedwa, engani konke lokhu kudalwe uyena. Siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa nangaso lesi sikhathi. Ixoliseke ukuthi inkonzo iphuzile ukungena namhlanje, simatasatasa kakhulu bafowethu, silungiselela iphasika. Ukwakha akupheli, siyakha ngendlela emangalisayo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ababusisa abazalwane abenza iminikelo yokwakha. Bakhona abazalwane abenza iminikelo yokwakha. uNkulunkulu anibusise ngendlela emangalisayo. Nginikhulekele-ke nitholile imikhuleko yenu, kodwa nje ngithi angigcizelele uNkulunkulu anibusise. Ngoba phela kusemqoka ukuthi njengoba abantu banda, abazalwane banda, bayithole futhi nendawo yokulala, balale kahle, baphumule. Lokho kusibiza ukuthi kufuneka sandise ibhontshi, sandise izihlalo. Ngikhuluma nje abekho omama bahambile bayolanda izihlalo. Bese sandisa nendawo zokulala. Umsebenzi mkhulu wasentabeni, ngiyakutshela wena. Mkhulu. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ngoba akangishiyile ehlane. Ungitshelile wathi uzoba nami kuzobe sekupheleni kwezwe. So-ke kukho konke okwenzakalayo unami, kukho konke okwenzakalayo ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu. Hayi-ke ake siguqe, sikhuleke, simnxuse uNkulunkulu wethu abe kanye nathi ngomoya wakhe ongcwele. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga ngesikhathi osipha sona. Siyabonga Nkosi ngakho konke okwenzakalayo ukulungiselela iphasika. Asikwazi ukwenza ngokwethu, kodwa sisizwe uwena. Siyakubonga Nkosi ngendlela emangalisayo. Ngiyacela ubabusise abantwana bakho abanikelayo, benikelela ukwakhiwa kwezinto ezakhiwayo entabeni, ukwakhiwa kwezindlu zokulala, ziyakhiwa, ziyapendwa, konke kuyenziwa. Nkosi ngiyacela ubabusise ngoba bayibambile imfihlakalo yakho. Bayibambile Nkosi ngoba uNkulunkulu wena okhulumayo nabantu. Babusiseke Nkosi ekungeneni, babusise ekuphumeni, busise noma yini ababeka isandla sayo kuye ibusiseke. Babusise uNkulunkulu wami, ubhekelele idingo zabo ngoba entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Baboneleleke Nkosi. Ngiyakhuleka egameni likaJesu, uNkulunkulu ongawadla amandla abantu. Phinde ubusise laba abaletha abantu Nkosi, bayazikhandla imini nobusuku befuna abantu abazongena ekhaya lezwi. Umqhele wabo Nkosi mawubalindele ekhaya. Siyabonga kakhulu ngabo Nkosi, usibekele inqwaba yezono zabo. Yiba nathi-ke namanje kule nkonzo umoya ongcwele ukhuluma uzambule. Siyabonga ngakho konke. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Sifunda izwi kuMathewu chapter 5 uverse 5. Mathewu chapter 5 uverse 5. Siqhubeka nalo-ke izwi lenkosi. Ngithanda ukuliqala-ke ngolimi lwesiXhosa. uMateyu chapter 5 uverse 5. Banoyolo abanobulali ngokuba umhlaba bayakudla ilifa bona. Banoyolo abanobulali ngokuba umhlaba bayakudla ilifa bona. Kuthiwani ngesiZulu? Babusisiwe abamnene ngokuba bayakudla ifa lomhlaba. Babusisiwe abamnene ngokuba bayakudla ifa lomhlaba. Siyambonga kuNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Ngiyafisa-ke siqhubeke nenkonzo yethu. Izolo-ke siphethe laphaya sikhuluma ngobumnene. Sithi umuntu omnene uba nomusa. Umuntu omnene uyathobeka, abe nobubele, azothe, angasheshi ukuthatha izinqumo ngenxa yemizwa yangaleso sikhathi. Indlela ufuna ukuzikale ngayo umuntu osheshe ukukhuluma, osheshe uthatha izinqumo ngenxa yemizwa, ubumnene awunabo.
Uma ehlushwa ehlukunyezwa umuntu onobubele awuvuki umoya wempindiselo. Umuntu omnene awuvuki umoya wempindiselo. Ubumnene bubonakala ngokuthi umuntu abekezele noma ehlushwa noma elinyazwa. Ubumnene bumelene nokufuna ukuhlukumeza futhi bumelene nokufuna ukuphindisela. Ubumnene lobo ake sibe nemnene bafowethu sodlifa lomhlaba. Ifa lomhlaba mawufuna ukuphumelela ngeke ngayithinta izolo ukuthi khona abashumela ivangeli leprosperity. Mina ngikutshela ukuthi iba mnene you will prosper. Iba mnene uzodlifa lomhlaba. All you need to do ukuthi ube mnene kuphela. Uma sibuka izwi lenkosi lapha encwadini kaPetro yokuqala isahluko sesithathu sibheke from verse 8 to 12. Sadalela ukudla ifa lokubusiswa ngoba phela uma umnene uyabusiswa sibizela ukudla ifa lokubusiswa. Usokwabusiswa nje wena womunye umuntu wakubusisa. Uyazi ukuthi umuntu mayethi ngiyabonga usuke kubusisa. Umuntu nje mayethi ngiyabonga ukuthi ungenzela okuthile usuke kubusisa. And asikho isibusiso esidlula ukubongwa. Ubongwe nje ngento oyenzile noma incane noma enkulu athi nje umuntu yazi ngiyabonga sibani. I-blessing enkulu kabi leyo. I-blessing eyenza uhlale kade emhlabeni uhlaliswe ukuthi abantu basemhlabeni bayakuthanda ubahlukumezi. Asibheke incwadi yokuqala kaPetro chapter 3 verse 8 to 12. Manibe inhliziyo nye nonke nihawukelane nithandane ngokwabazalwane nibe nobubele nokuthobeka. Ningaphindisi okubi ngokubi nokuthuka ngokuthuka kepha kakhulu manibusise ngokuba nabizelwa lokhu kuba nidle ifa lokubusiswa. Bazalwane masibusise ukuze sibusiswe. Busisa ukuze sizobuya isibusiso size kuwena. Lithike lelizwa sibe inhliziyo nye. Sicabange ngokufana, senze ngokufana, sibambisane, sibe munye, masibe inhliziyo nye bazalwane. Sihawukelana, umhawukelo omunye umesenkingeni uzama imizamo ukuthi umkhiphe. Uthi nithandane ngokwabazalwane. Ngoba sikhuluma ngothando lomjolo la. Asikhulumi ngothando lwegazi. Yalazi uthando lwegazi. Kunesisho esithi igazi lishubile kunamanzi. Blood is thicker than water. So ke kungukuthi ngamagama umuntu oyisihlobo sakho segazi kufanele umthande kakhulu kunongesona isihlobo. Asisebenze kanjalo la. Nithandane ngokwabazalwane, nibe nobubele nokuthobeka. Uthobekile yini wena? Unabo yini ububele? Uyabahawukela abanye abantu? Unayo inhliziyo nye nabantu ophila nabezweni? Ukuba inhliziyo nye ukuba secathulweni zomunye umuntu. Uqolo uma kwenzeke into ube secathelweni zomunye umuntu ubuke ukuthi wena ubungeke niwenze njengaye. Uma ubungeke wenze njengaye wenze kabi emsize. Uma ubuyokwenza njengaye neliseke ungaqhamusa ugxeka nje kanti nawe ubuyokwenza njalo. Asibe inhliziyo nye bazalwane. Sibe nobubele nokuthobeka. Umzalwane onomoya ongcwele uthobekile, akayilona udlame, akaphaphile, akaqinile, ngoba umoya ongcwele akaphapha akaqini. Siqhubeke kuverse 9 uthi ningaphindisi okubi ngokubi nokuthuka ngokuthuka kepha kakhulu manibusise ukuba nabizelwa lokho kuba nidlifa lokubusiswa. Singaphindisi bafowethu. Abethuka bazalwane. Afika kwehla umhedeni ngenhlamba bese umthuka ngenhliziyo uthi nawe. Inhlamba le embi kakhulu futhi ngoba uyifihlile. Kusho ungambulala umuntu. Lithi izwi lenkosi singaphindisi ukuthuka ngokuthuka. Hayi ungakwenzi lokho.
ngaphindisi, kepha kakhulu manibusise ngokuba nabizelwa ukudla ifa lokubusiswa. Mina iyangimangalisa indaba kaNkulunkulu ukuthi ngibizelwe ukuzobusiswa, kodwa ukuze ngibusiswe mangibusise, ukuze ngibusiswe. Hawu, kanti uSibani ulandelwa iziqalekiso njengoba kabusisi, kanti uSibani ulandelwa izinkinga njengoba yena akabasiza abantu abaney'nkinga. Yenza komunye lokhu othanda ukuba kwenziwe kuwena. Nibusise ukuba nabizelwa lokhu kuba nidla ifa lokubusiswa. Verse 10, ngokuba osuke ethanda ukuphila nokubona izinsuku ezinhle makanqande ulimi lwakhe kokubi. Usuke ethanda ukuphila efuna ukubona izinsuku zakhe ezinhle akanqande ulimi lwakhe kubi. Ukubone nje ukuthi bonke labantu abanolimi olumbi olulimazayo, i-vulgar language, abahlala isikhathi eside emhlabeni. Abantu abahlupha abantu abahlala isikhathi eside. Abantu abahlukumeza abantu abahlala isikhathi eside. Ngokuba osuke ethanda ukuphila nokubona izinsuku ezinhle makanqande ulimi lwakhe kokubi nezindebe zakhe zingakhulumi inkohliso. Asikhulumi inkohliso bazalwane. Asikhulumi inkohliso bangcwele. Ngoba inkohliso uyisewamanga uSathane. Waqamba amanga kwasekuqaleni, wabulala abantu kwasekuqaleni. Asikhohlisani thina. Usazivuma nje isono sakho sokukhohlisa abazali. Usazivuma nje isono sakho sokuphika into kushaya omunye umuntu kanti yenze uwena usemncane. Hayi bafowethu, asivumeni izono size kuNkulunkulu asihlambulule. Ngokuba osuke ethanda ukuphila nokubona izinsuku ezinhle makanqande ulimi lwakhe kokubi. Kusho ukuthi lento ebulala abantu izinto ezikhuluma ephuma emlonyeni. Angalazi umuntu. Hey, ngiyambonga uNkulunkulu senginale minyaka enginayo. Ngiyambonga ngendlela emangalisayo. Kodwa okukhulu ke ngikushoyo, othanda ukubona izinsuku ezinhle makanqande ulimi lwakhe kokubi nezindebe zakhe zingakhulumi inkohliso. Okay, uqamba amanga kanti kwenza insuku zakho zibe mfushane. Yakho kuphela ezwini. Uqamba amanga kwenza insuku zakho zibe mfushane. Uthi umuntu makanqande ulimi lwakhe kokubi nezindlebe zakhe zingakhulumi inkohliso. Adede bubini enze okuhle. Afune ukuthula akujonge ngokuba amehlo enkosi aphezulu kwalabo abalungileyo. Amehlo enkosi aphezulu kwabantu abalungile. Ulungile yini wena? Angikhulumi ngokulunga kwemvelo, ngikhuluma ngokulunga esikuthola kuNkulunkulu ngokukholwa egameni lendodana yakhe uJesu Kristu. Kholwa khona uzosindiswa wena kanye nendlu yakho. Yilokho ke sikumele. Siyakhuleka, siyathandaza kuba uNkulunkulu wethu asizwele. uNkulunkulu wethu asithande. Kodwa uma singaphindiswa okubi ngokubi, ngakho ke masibusise abanye abantu ngoba sabizelwa khona ukubusiswa. uNkulunkulu wethu akasisize. uNkulunkulu wethu akasilekelele ngoba uyasithanda. Yithini esihambela kude naye okwelanga lasebusika. Ake siqoqaneni bafowethu, asibuyeni size enkosini uJesu. Sibuyeni ngoba sisukile kuyena, sisukile eqinisweni lakhe, kanti iqiniso lakhe liyaphilisa. Iqiniso lakhe lisinikeza amandla. uNkulunkulu wethu akasithande, uyasithanda. Uverse 11 uthi ke, okay, kuyaxhumana ngikwazi ukumqala lapha ngibele ku10. Ngoba usuke ethanda ukuphila nokubona izinsuku ezinhle makanqande ulimi lwakhe kokubi nezindebe zakhe zingakhulumi inkohliso. Verse 11, adede bubini enze okuhle, afune ukuthula akujonge ngokuba amehlo enkosi aphezulu kwabalungileyo nezindlebe zakhe
zisekunxuseni kwabo, kepha ubuso benkosi buphezulu kwabenza okubi. Nanti leli vesi, amehlo enkosi aphezulu kwabalungileyo, the eyes, izindlebe zayo zisekunxuseni kwabalungileyo, the ears, kepha ubuso, the face, benkosi buphezulu kwabenza okubi. Nayi lento ekufike ngayizwa, ngathi ngibona yayizwa, amehlo kaNkulunkulu akwabalungileyo, amehlo ahlala ebusweni, izindlebe zikaNkulunkulu zisekunxuseni kwabo, kodwa ubuso, the whole face, ukhipha lezi zinto ungazifaki, ubuso benkosi buphezulu kwabenza okubi. uNkulunkulu akasisize bafowethu, uNkulunkulu asinikeze uthando, lokumthanda, simkhonze yena yedwa, singamhlanganisi nezinto, ngamhlanganisi ney'ntambo, ngamhlanganisi namanzi, ngamhlanganisi newasho. Ake simkhonzeni uNkulunkulu, uyasithanda. Lithi-ke umuntu makadede bubini enze okuhle afuna ukuthula kujonge. Labuya leli gama lokuthula. Zamelana ukuthula nabo bonke nokungcweliswa, ngoba ongenakho ngeke ayibone inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Mina mntakababa ngiyakuncenga lapho, bheka izinto ozikhulumayo, ngaba semsebenzini, ngaba ukho emsebenzini, bheka izinto ozikhulumayo. Uyathokoza inkosi uJesu ngezinto ezikhulumayo, uyathokoza uJesu ngezinto ezizona, ngokuba amehlo enkosi aphezulu kwabalungileyo, izindlebe zayo zisekunxuseni kwabo, kepha ubuso benkosi buphezulu kwabenza okubi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Asibambela inkonzo yethu, sigoqe sikhuleke. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu. Asiphileni bangcwele, simkhonze. Uyikho konke kithi sonke ngesikhathi simdinga ngaso. Masigoqe ngikhuleke. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu nomusa, uJesu Kristu inkosi, siyabonga ngale nkonzo, siyabonga konke osikukhulumile Moya Ongcwele. Ngiyacela ukuthi uqhubeke uzambule kulona loyo mayeyetshisa inkonzo. Qhubeke inkosi usakhe sibe ngabaredi abalungela ukuhlwithwa kwebandla, abalungela ukuhamba nawe baye ekhaya ezulwini, ngoba wena Nkosi uyindlela neqiniso, ngaphandle kwakho akekho ozobona uBaba. Siyabonga ke Nkosi kakhulu, udumo selinikeza wena, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Sesifikile emaphethelweni enkonzo. Baba uNsibande, usiyavalela isandla lifa izolo ngithi uJesu Kristu uyinkosi.